isuvale ngakithi ngivakashile kule ndawo isuvale ngakithi ngivakashile kule ndawo ungake ngasenza ngathula kahle ezweni ungake ngasenza ngagqoka kahle ezweni ungake ngasenza ngagqoka ama-abhitho ungake ngasenza ngagqoka opengutho ungake ngasenza ngadibulibotho ungake ngasenza ngahamba ngamapolo ungake yile ngikhohlwa icingo ama-hit song ungake ngasenza ngashaya amahiso ngesini ngesola manje oyintombi zangibamba ngesola manje intombi yela mina ngesola manje intombi zangimasana ngenxa yameswekolo olihamba kosentino oligibela amabhanoyi olikasha ngezumbulu olizwana nabathula olinjala nentombi ezinhle alinganisho i-ex olibhala emaphepheni olivela ko-TV olikhuluma emarediyweni inyamazana abayidle abajikele esini yaphilo umacelela mwana amanyawo engoma amanyawo esenye awujike kakhulu kulo nyaka impempe ngiyayishayele nje ngiyayiphuqela nje impempa njengobani angimfuni umculo ongayidlalela i-instrument mina awazi lutho nje wena lapho ohleli khona ukhuluma kuphela ingefu fullstop ngiyaphela-ke la ngithi ngaze kuthiwa ngikhulume kakhulu ngaze lamani futhi amacala ngithi phela nginamacala amaningi
Oh, yezweni we kunzima wemo ezwi. Oh, yezweni wemo izinto zinzima kiyale nale ezweni. Kodwa kukhona abantu abangekho serious abasaphosta ngomjolo bequbo umjolo kodwa kunzima ezweni. Basiqedela ugesi mase beshaja lamafoni abajula ngawo. Kodwa nawe Eskom udlala ngathi Eskom sithi why asi Eskom sithi why asi emsebenzini sishonele Eskom sithi why asi ngenxa yakho uhambisa ugesi Eskom sithi why asi asidle emakhaya ngenxa yakho usenzani usinikeza obani Eskom sithi why asi awusigeza ngamanzi abantwana sibalethe esikoleni kodwa usenzani Eskom sithi why asi uhambisa inetwork ke manje uthi asishethe ngayi uhambisa inetwork ke manje uthi asifuni ngayi usixabanisa nethandwa lethu we-Eskom wenzani why asi we-Eskom usenzani we-Eskom senzeni we-Eskom Eskom sithi why asi sashwabana sonke sinu Eskom sithi why asi usalamba sembesweni ngenxa yakho Eskom sithi why asi ukudla kuyabola emafrijini ngenxa yakho Eskom sithi why asi awu kuzabona imboco zethu uthi sizodlani ngithi why asi we-Eskom usenzani usenzani Eskom Eskom sithi why asi sicela usibethele ugesi we-Eskom kube mnandi esikwenu Eskom wemo Eskom sithi why asi kunomunye umuntu wayefaka irama efrijini yabola wayithatha wayiphotsa emnyango uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama amaphosi uyiphoteleni romo amaphosi iphoseleni rama amaphosi irami amaphosi iphoseleni rama
Amaphosi Uyiphoseleni Roma Amaphosi Iphoseleni Rama Amaphosi Iromi Romi Romi Roma Amaphosi Iphoseleni Rama Amaphosi Uyiphoseleni Roma Amaphosi Iphoseleni Rama Amaphosi Iromi Romi Romi Roma Amaphosi Iphoseleni Rama Amaphosi Ngabe ngiyacela inamba ku-inbox Ngabe ngiyacela manje ngenxa nokutrenda Ngabe ngiyacela inamba kwi-DM Ngabe ngiyacela manje ngenxa nokutrenda Inkinga na-screenshot-a nina inkinga na-screenshot-a Inkinga na-screenshot-a nina inkinga na-screenshot-a Inkinga na-screenshot-a nina inkinga na-screenshot-a Ngabe ngiyacela sambe sodlilanji Ngabe ngiyacela uze uzongibona Inkinga ngiyapostana nina we Inkinga ngiyapostana nina inkinga ngiyapostana Inkinga ngiyapostana nina inkinga ngiyapostana Inkinga ngiyapostana nina inkinga ngiyapostana Ngabe ngiyacela mina leyo ndaba Ngabe ngiyacela ngoba ngiyayazi Ngabe ngiyacela mina leyo ndaba Ngabe ngiyacela ngoba ngiyayazi nina Inkinga na-recorda nina inkinga na-recorda Inkinga na-recorda nina inkinga na-recorda Inkinga na-recorda nina inkinga na-recorda Ngabe ngiyacela mina inkinga zami Ngabe ngiyacela Ngabe ngiyacela mina imfihlo zami Ngabe ngiyacela no Inkinga nasibona nina inkinga nasibona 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 Ayiwe ankinga amafoni Ayiwe bankinga badesweno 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 Ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise ngesprite ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise ngesprite ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise ngesprite yo my nigga this is your man Lili nuba wena uhamba nuba mina ngihamba no King nuba yo my man Dodeli chocolate, I just ukuthi late kanti vula igate ama hate by a hater
bayizondela chocolate yo sebezondela ne-Sprite yo sebezondela ama-hits yo doda icula kahle ehlula bonke abantu ezweni yo my man ama-rappers wonke ayazi hip-hop artist ayazi yo my man ngisho ngabiza uBig Zulu ufika ngathi uvika izulu maqhamuka mina yo MC uyazi noma MC yo my man yo my nigga Dan Ken uyazi noma ngacosha ama-Ken anginankinga yo my man bonke ezweni bayazi OKO bayazi ukuthi I'm a #1 rapper yo my man yo uKhaspa Nyovesi uyazi naye yo ngithi noma ngahlahla ngo-reverse ngoba masekuqhamuke mina angeke aze yophambili I'm a #1 rapper around the world yo my nigga yo my man ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise nge-Sprite ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise nge-Sprite ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise nge-Sprite yo my man yo uNkulunkulu ngisize ungipha ama-hit ngoba abantu bonke ezweni yo yimina engibanikeza umculo omnandi yo awunjengoba nocula kahle ezweni yo awunjengoba nogqoka kahle ezweni yo akekho uyedwa ulinuba yo akekho uyedwa uKing Nuba yo bayagqoka bonke kodwa akekho ogqoka njengami bayacula bonke kodwa akekho ocula njengami yo I am a #1 hit maker around the world ngisho nomalume uChris Brown naye uyazi usefisa ukucula nami kodwa mina ngiyala angoba yena akekho ezingeni lami malume wami uyongixolela lapho phesheya ngizokuvakashela ngizofika ngizobona ugogo bonke abantu ezweni bafisa ukucula nami angoba ngicula kahle akekho fana nami yo ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise nge-Sprite ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise nge-Sprite ngavula igate bacabanga ukuthi ngilate kanti ngidla chocolate wehlise nge-Sprite yo my nigga this is your man Lili Nuba wena uhamba noba mina ngihamba noKing Nuba kukhona abantu abathanda ukusuzwa kukhona abantu abathanda ukusuzwa kukhona abantu abathanda ukusuzwa uhleli naye uze kuthi udla naye uze kuthi uhamba naye uze kuthi ulele naye uze kuthi zoyithola impama awuphinde usuze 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 awuphinde usuze awuphinde usuze awuphinde usuze ngathi zoyithola impama
Ususeni akususe bani Ususewe kukhona abantu abathanda ukususwa kukhona abantu abathanda ukususwa kukhona abantu abathanda ukususwa uhleli naye uze kuthi udla naye uze kuthi uhamba naye uze kuthi ulele naye uze kuthi zoyithola ifama awuphinde usuze zoyithola impama awuphinde usuze zoyithola impama awuphinde usuze zoyithola impama awuphinde usuze zoyithola impama awuphinde usuze awuphinde usuze awuphinde usuze awuphinde usuze ngithi zoyithola impama kukhona abantu abathanda ukususwa kukhona abantu abathanda ukususwa ngithi ngicela amabhatile lapho bhakamba mfakahade masisuke isuze uhamba ungabe usabovila ngenxa wesiphila nabo bezanjalo angithi abawabamba amafoni ethi ngizothumela wena mntafonazi ufike ubatshele ukuthi ngithele laba bethu asuyaphuba sebevele inhliziyo esikhuluma nje ey'nhliziyweni zawo sokwabasemathuneni angithi phela thina siyiphiwe le nto siyiphuqa usungasho nje ukuthi singumfulo ongasho imothandi ngizomfundisa nonke ingoma e-South Coast ngikhuphuke njalo nguwena uthukela nakhona ngifike nginifundisa kithi nonke senacula ngothando mangasilona uthanda umendo nina futhi senaculelo TikTok hawu nkosi yami ngizophela lapho ngithi sekwaduma ukuthi ngiphesonela kanti akunjalo ngisuke ngiqondisa nje ize lona-ke ezweni kukhona babembukela phansi kukhona babembukela phansi kukhona babembukela phansi kukhona babembukela phansi abavela ubala okukhona babembukela phansi kukhona babembukela phansi okukhona babembukela phansi bethi mina ngifundile okukhona babembukela phansi bethi mina ngisebenzi okukhona babembukela phansi bethi mina nginalutho abantu akwazi ukuthi mdlali wami uzongipha amandla abantu akwazi ukuthi mdlali wami uzongipha amandla umdlali wami uzongipha amandla umdlali wami uzongipha amandla khona babembukela phansi kukhona babembukela phansi okukhona babembukela phansi bethi mina nginamuzi okukhona babembukela phansi bethi mina nginamoto okukhona babembukela phansi bethi mina nginamfuyo okade abazi ukuthi umdlali wami uzongipha amandla umdlali wami uzongipha amandla umdlali wami uzongipha amandla umdlali wami uzongipha amandla okukhona babembukela phansi kukhona babembukela phansi kukhona babembukela phansi bethi mina ngishadile okukhona babembukela phansi bethi mina nginamuntu okukhona babembukela phansi bethi mina ngishimile okade abazi ukuthi umdlali wami uzongipha amandla okade abazi ukuthi umdlali wami uzongipha amandla okade abazi ukuthi umdlali
kukhona babembukela phansi, kukhona babembukela phansi, kukhona babembukela phansi, kukhona babembukela phansi, abafendo bala okukhona babembukela phansi, kukhona babembukela phansi, okukhona babembukela phansi, bethi mina ngifundile, okukhona babembukela phansi, bethi mina ngisebenzi, okukhona babembukela phansi, bethi mina nginalutho, okanti abazi ukuthi okanti abazi ukuthi mosquito is not important. It's not important. Mosquito is not important. It's not important. Corona is not important. It's not important. Corona is not important. It's not important. Crime is not important. It's not important. Crime is not important. It's not important. Corruption is not important. It's not important. Corruption is not important. It's not important. Hunger is not important. It's not important. Hunger is not important. It's not important. Pain is not important. It's not important. Pain is not important. It's not important. Jealous is not important. It's not important. Jealous is not important. It's not important. Enemy is not important. It's not important. Enemy is not important. It's not important. Witchcraft is not important. It's not important. Witchcraft is not important. It's not important. Devil is not important. It's not important. Devil is not important. It's not important. Betrayal is not important. It's not important. Betrayal is not important. It's not important. Gossiping is not important. It's not important. Gossiping is not important. It's not important. Pretending is not important. It's not important. Pretending is not important. It's not important. Depression is not important. It's not important. Depression is not important. It's not important. Umjolo is not important. It's not important. Umjolo is not important. It's not important. It's not important. It's not important. Lapha emhlabeni kukhona abantu abathanda ukusokolisa, kukhona abantu abathanda ukwenza into ezibenzima, kukhona abantu abathanda ukusokolisa, kukhona abantu abathanda ukwenza into ezibenzima. Lapha emhlabeni
kukhona abantu abathanda ukusokolisa, kukhona abantu abathanda ukwenza into ey'benzima ezweni. Ngimnikile uWhatsApp eyani email dlala ngimnikile uWhatsApp oyibo dlala ngimnikile uWhatsApp oyibo dlala uthanda isilungu kakhulu wena. Ngimnikile uWhatsApp lelula uthanda ukwenza into ebenzima wena. Ngimnikile i-banking account eyani invoice dlala ngimnikile i-banking account oyibo faka imali wena. Ngimnikile i-banking account ngicela ngifake imali ngiyakuthanda isokolisa uthi nina lapha emhlabeni kukhona umuntu okasokolise, kukhona umuntu ovela acela imali kanti yena kanalo yini inhlosi, kanti yena akathandazi yini, kanti yena akanayo yini uNkulunkulu, kanti yena akanalo yini ibhenki, kanti yena akasebenzi yini. Lapha emhlabeni kukhona umuntu akasokolisa ezweni. Ngimnikile uthando oyibo dlala ngimnikile uthando imali dlala ngimnikile uthando oyibo usokolisa wena. Hayi bona uyini umndeni, hayi bona lo yini idlozi, hayi bona yini uNkulunkulu, hayi bona wasucela mina nje, hayi bona hayi bo usuyenza lonto, hayi bo hayi bo usuyenza lonto, hayi bo imali dlala imali. uNkulunkulu ngipha amandla ngikwazi ukuba singili ngoba mina ngikhathele ukucela imali ngoba mina ngilona idlozi. uNkulunkulu ngipha amandla ngikwazi ukuba singili ngoba mina ngikhathele ukucela imali ngoba mina ngilona idlozi. Ngimnikile uthando oyibo ngimnikile uthando imali dlala ngimnikile uthando hayi ususokolisa wena. Hayi bona uyini umndeni, hayi bona lo yini idlozi, hayi bona yini uNkulunkulu, hayi bo wasucela mina nje, hayi bo hayi bo usuyenza lonto, hayi bo hayi bo usuyenza lonto, hayi bo imali dlala imali. Ingoma yami mnandi njengobhana nobolile. Wamnandi ngoma yami, wamnandi ngoma yami njengobhana nobolile. Bhana nobolile umnandi bhana nobolile, angaze ngiyibona into ebolile kodwa emnandi. Wamnandi ngoma yami njengobhana nobolile. Ngoma yami awubolanga wena kodwa umnandi wengoma yami njengobhana nobolile.
indima yami usendweni awuphelelwa njengobhana nobolile womnoni njengobhana nobolile umnandi ubhana nobolile uyefana nobhana nobolilo angaze ngiyibone into ebolile kodwa emnandi kanje umnandi wemjolo wami njengobhana nobolile abanye bayajola kade abajoli njengami wami umjolo umwehlukile umnondi njengobhana nobolile womnandi wafana nobhana nobolile wemjolo wenziwa ngani wemjolo ukhandwa ngani wafana nobhana nobolile womnandi mjolo wami ufana nobhana nobolile umjolo wami umnandi ngufanisa nobhana nobolile owuthathayo udle nesinwe esibrown usuthe sisu sibe bovu sithi mpo ngathi ziwu9 inyanga kanti usuthiswe yini ubhana nobolile wamnandi mjolo wami ngikufanisa nani nobhana nobolile ngicela bangikweletayo babuyisa imali yami ngicela bangikweletayo babuyisa imali yami unyaka uphelile manje wathi uzoyibuyisa imali yami ma uyiboleka kodwa manje uthulile ngicela bangikweletayo babuyisa imali yami isikhathi sihambile manje imali yami ayibuye imali yami ayibuye ngifuna ukuyothenga ubhana nobolile imali yami ithe ayibuye ngifuna ukuyothenga ubhana nobolile ngoba ubhana nobolile uyimpilo egazini lami wayibuhla bunjelo awuyimvela kancane swelo wayibuhla bunjelo awuyimvela kancane swelo wena umuhle unjenge-apula kabhesti yengalibona lenethuwa olalilihle wena umuhle unjenge-apula kabhesti yengalibona lenerezo olalilihle wena umuhle njenge-apula kabhesti yengalibona lethekwino olalilihle wena umuhle njenge-apula kabhesto yengalibona lenegoli olalilihle wena umuhle njenge-apula kabhesti yengalibona lenekapo olalilihle wamuhle wamuhle wamuhle
wamuhle njalo, wamuhle kuseni wena, wamuhle. Wamuhle njalo, wamuhle kuseni wena, wamuhle. Ngiyalitshela mina leni aphula lakho ayiwe besti wami. Ngiyalitshela mina leni aphula lakho we besti wami mina. Ngizolithi ram ram ram, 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 ngizolithi ram ram ram. Uye walibeka kabi, uye walibeka phelezi, okodwa manje solapilo. Uye walibeka kabi, uye walibeka jejengo, okodwa manje solapina. Anolikota lelo aphula, lakabangisa abantu leneresi. Wema, wema, wema. Anolikota lelo aphula, lakabangisa abantu leneguwa, olakabangisa abantu lethebwini, olakabangisa abantu lenegoli. Hawu leso sithela nosikade, hawu siyingozi we, siyabudala ukuthi akubantu ezweni leso sithela. Ayikipoti mina njengoboyisa, ayikipoti mina. Angisathumeli muntu, oh ngiyazenzela. Angisathumeli muntu, oh ngiyazenzela ezweni. Oh konke ngiyazenzela, emculweni ngiyazenzela, uma ngibhala ingoma ngiyazenzela, uma ngiqopha ingoma ngiyazenzela, big keyboard ngiyazenzela, nasesiginci ngiyazenzela. Uthi umaskandi kanjani ube wenze uthi umaskandi kanjani ubushaye wawusike umaskandi wina umhlabeli hayi wawusike umaskandi wina umhlabeli. Siyabachomela nje, siyayichomela, siyazenzela ezweni. Lilahlile, sathola lilahlile.
siyazenzela. Usibona kuma-TV siyazenzela, usizwe ema-radioweni, usibona emcimbini siyazenzela, asithumeli muntu. Ngithi hoyi ukuthi ngiyachoma, hoyi ukuthi ngiyachoma, hoyi ukuthi ngiyachoma, ngiyayishoyo nje oyeswini. Angisathumeli muntu manje, abadala kade bachoma. Ngisuka ngakithi ngibobosheleke indawo, ngisuka ngakithi ngibobosheleke indawo, yilihle le ndawo, bahla abantu kule ndawo, banenhliziyo ehle abantu kule ndawo. Ngisuka ngakithi ngibobosheleke indawo, bayaphila abantu kule ndawo, bayamazi omunye umuntu kule ndawo. Hayi bakuthi funda, kuthi funda, akuthi funda kule ndawo. Hayi abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Hayi abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Hayi abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh yeah, abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, ingakanya yethi, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda umjadu, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda, akuthi funda, akuthi funda. Oh akuthi funda, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda, akuthi funda, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh uyeyeni webabu. Hayi bo, umile nje. Yisitsha sihle sidlala igame negizani la ungafika uphakele kusokothi umsizo wazi ukuthi phakela okunonile kuphela. Masuqeda usiza usigeze ngowasivayo phela nokungcolile. Ngikutshela ngoba abaningi abafakela kuso bathi mase besibanga besabona. Yimi uthi nje ufuna kule game lawo abona ukuthi balani phansi. Awu man. Ngizoqala ngibaculi bekwaito hip hop gqomi ngikwazi nje ukupropose sinesizwa yikho nje ukuthi ngiculela abantu bengekho sober under influence of alcohol. Ngize kimi labe piano konje lonke sinatshula ngotshwala mangasilona utshani ifa emakhaleni iyayuza. Hey konje sezaba semthethweni idamizwa kulelizwe. Waze wasenza kulimela ophethe. Ngize kimi nabaculi bomaskandi konje lonke sinatshula ngothando ngoba lithi leli trend. Hey kaze lasiyala nalo leli gama le trend. Kwakumnandi ngabe ngingekalazi. Bese ngivale ngani nabaculi begospel umuntu sekasithembisa ukuthi uzokhipha ingoma kanti usho ingoma endala iminyaka ka-0012 noshe sesayintwana engakazi nokuthi uzoba inkosi. Ngithi niyacula impela abaculi basezweni ngingangicula into ejwayelekile nje ngingathathanga noma ubani. Anginalo ikhono. Nginethithela lapho kuyani bo. Hayi akukho into engifuna ukutshela ngona, ngifuna ukutshela ukuthi akusiyona imkhaba leyo nje inkinganela mvelaphi ukususa. Emzimkhulu ematsheni isigodi lapho engiphuma khona nenkinga ngifonele. Hayi bo. Uzame namanje mngani wami ngithi yeke lento ezama ezohlanganisa nezo. Umile nje. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda. Oh yeah abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, akuthi funda, akuthi funda. Oh abantu abangaka, akuthi funda kule ndawo, ingakanya yethi, akuthi funda.
Ya sibulise singaqali. Sethembe futhi ukuthi asigcine. Sibingelela kulo lonke izwe. Nake emazweni wonke nje emhlabeni jikelele ngoba siyaziwa nje nganxa lo mculo wethu omnandi obuyisithemba. Bakwethu ngizobonga la. Ngizobonga izinceke lezi engisebenze nazo kulomsebenzi omuhle kangaka obonile. Ngenxa ukuthi besibambisene lo msebenzi uvele nje wathi waba imbijana wathi qaphu wabamncane ngoba i-album kanye ne-DVD siyenze inyanga kanye neviki konke siyazenzela sizishuthela sizi-edithela asiyishaleni izandla lo ndawo. Yes. Ngizoba introducer yize abawu2 bengekho ke enibaziyo asibathulanga okuwu2 Bobo kanye no Mavi umfoko amaphumulo lo uthanda ukuba mode. U2 Bobo lo oyidark beauty. Yeah. Ngizoqala la ngizo introducer uStawuti. Shine Stawuti shine. Shine Stawuti shine. Ngize la unumber 2 wethu Singapetsi. Shine Singapetsi shine. Shine Singapetsi shine. Ngize la unumber 3 sinomtapolwazi. Shine umtapolwazi shine. Shine umtapolwazi shine. Ngize la unumber 4 wethu sinoqabaza. Shine qabaza shine. Shine qabaza shine. Sibe nabafowethu abasha la sizoba introducer nje laba bawu2 abasegcineni basha eqembini bazibonise ukusebenza ngokuzikhandla nokulithanda iqembu nokuthanda umculo ngoba sisebenza nabantu abawuthandayo umculo sithathe noma ubani. Kulo owesibili mawuqhamuka ngale sino Ncayiphoto. uNcayiphoto bakwethu sithini shine Ncayiphoto shine. Shine Ncayiphoto shine. uNcayiphoto siyamamukela eqembini musha nje ngezandla eziklini nangenhliziyo ezinhle. Bese lapha ekugcineni sinophaqaphaqa. Uphaqaphaqa budaka esiyogida kulo noma zisinetha. Shine phaqaphaqa shine. Shine phaqaphaqa shine. Amadoda uphaqasa uma uthanda uma umteketisa. Na insizwa le isebenza ngokwezikhandla emsebenzini. Siyabonga kakhulu siyabonga. Into engifuna ukuyidlulisa nje ukuthi umsebenzi wethu nizoqhubeka nothokozele njengoba nothokozele lo. Manje ngabe sisebenze kahle sizoqhubeka futhi sinenzele okunye okuhle njalo. Sibonga bonke ke abantu aba participateile kuwo lo msebenzi. Sibala kubo abantu ababe actor nabantu abasinikezile igunya lokuthi sishuthe mhlambe endaweni zabo lezo mhlambe emizini yabo. Siyabonga kakhulu. Sibonga ngokusuka enhlizweni, kusuka enhlizweni. Ya bese apula lika Best ke ngizothi qaphu kule ngoma. Apula la Best lapha abanye ngeke bayi understand yize mhlambe ngisazochaza nje sengichazile. Apula lika Best lapha kule ngoma kukhulunywa ngomuntu othathele umngani wakhe umuntu wakhe. Kusho ukuthi apula leli ulo muntu othathiwe. Ngingayibeka kanjalo nezo ukuthi iapula ulo muntu osifazana othathiwe ethathwa umngani womuntu wakhe or lo muntu wesilisa lo othathiwe othathwa umngani womuntu wakhe. Lona apula ke lela silona apula elidliwayo. Apula umuntu apula lika Best umuntu ka Best. Siyabonga kakhulu siyanithanda. Sonishayela umuntu owodwa nje nisizwe masha live. Ngithi uyamazi uKingnubu uyamazi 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 Umtapo uyamazi uyamazi uqabaza uyamazi uyamazi Ncayiphoto uyamazi phaqa uyamazi awuphaxazi uyamazi
uyamazi phaxa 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 pha uphaxasi phaxa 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 pha. Awu madoda siyabonga kakhulu ezweni. Wemoya ezweni wemoya ngazinganithanda ezweni ibambe bazoze bayintshontshe le ngoma bayantshontsha. Sanibonani, igama lami nguNdaba Ezinhle. Uyamukela isibongo ngokaNuba. Ngaziwa kakhulu kungengela ka King Nuba. Ekhaya ikhona emzimkhulu esigodini sasematsheni. Lamatshe angasekugwini ke, not la amanye amatshe. Ngizodlulisa ukubonga kakhulu kunini nonke enithathile isinqumo ukuthi ngigcine senifika la kulo msebenzi wami engenzele wona. Ngithemba ukuthi niwuthokozele. Noma ngeke uthokozele wonke ke ngoba kungama genre ehlukene lo mculo lo enginivezele wona njengamanje. Ngidecide ukuthi nginenzele i-album ngani ngoba abantu abaningi bayothanda umculo wami ngoba wehlukile. Ubuyisa ithemba. Mangeke ngacula nje liyabuya ithemba. Liyabuya ithemba. Ngidecide ukuthi anginenzele i-album ngibone ukuthi mhlawumbe kuzosebenzeka kanjani. Zonke ingoma eziphakathi ziye zabhalwa yimi, zaculwa yimi kanye na abantu engibafisharishile ke bathi ukufaka okuncane. Kuyi-album yami yokuqala ke le solo ngaqala ukucula. Ukucula ngasho ukuthi lokho kurecorda qala 2020 kwi lockdown. Kurecorda ngisekhaya ngefone ngithumelele ukhulubenze leyo Ulundi. Ingoma yami yokuqala nje kwaba ingoma ethi Miss Love You nabayithanda abantu. Kwaba yesibili kwaba isifonyo sami kuba ngiphazama. Kasi ngiyaqhubeka bengele ngishaya ama-single nama-single. Njengamanje ke sikulo msebenzi wasezweni. Engethemba ukuthi lapha ekhaya uyaliqhenya ngami nami ngiyaziqhenya ngawe. Engifuna ukudlulisa ukuthi akusikhona ukuthi mhlambe lapha emakhaya niyangisupport. Sesingasho ukuthi niyangisupport but masikhuluma eqiniso mina ngisupport iSouth Africa ngokuyinikeza umculo omnandi owehlukile obuyisa ithemba ongakazi wabakhona futhi uzothatha isikhathi ukuthi uphinde ube khona ngoba ngishaya into ehlukile nje. Yabo. Engifuna ukucacisa ukuthi imina engisupporta nina ni South Africa ni Africa ngoba nakwamanye amazwe ngiyalandela. Nginisupporta ngokuthi nginikeze umculo omnandi bengeke ngiwuthole noma ukuphi. Nina ke indlela efuneka ngibonge ngayo ngoba umuntu my supporter or inikeza usizo uyabonga ukuthi niwuthenga umsebenzi. Yabo. Umehluko lo ukuthi mina angisupport, mina ngisupport iSouth Africa ngoba iyangidinga. Mina ngisupport umhlaba ngoba uyangidinga. Niqhubeke njalo nengisa ni uthenga umculo wami. Yabo. Mina ngizonisupport njalo. Niyayidinga isupport yami lapha emakhaya. Ngiyazi ukuthi futhi umculo wami uyanibuyisela ithemba. Ingakho ngizoqhubeka njalo nginisupport nani. Niqhubeka njalo nibonge ngokuthi niwuthenga umculo. Wena ongakawuthengi uthola ukuthi ubuke komunye. Mangabe ikhona imali ngajabulela ukuthi nawe uzozobonga ukuthi hayi umculo wami uyalibuyisa ithemba. Uzozobonga ngokuthenga ukuthi umculo wami wehlukile futhi umnandi. Wena ke mhlambe ojwayele ukuthi uhamba ugxeka imisebenzi yabantu kungekho sidingo. Ayikho inkinga ukuthi umuntu agxeke mangabe khona la kumele agxeke khona kodwa bakhona ovela ubona ukuthi hayi lo uzalo umthakathi hayi ukuthi khona la wrong khona. Yena nje ufuna
ukuthi kuphele ngegama lomuntu okungayisiyona into elula ngoba kuyiziphiwe lokho kuthina esikwenzayo yabo akululanga ukuthi uqede kanjalo akusiyona nje into esingathi inhlanhla esikhashana or kube yilonto nje but kuyiziphiwo ngeke ukwazi ukuqeda isiphiwo somuntu wena ohamba ukhuluma kabi ngathi uzama ukuthi kugcineni sekuphela ngathi or siba abantu ababa abantu bangakholela kuthina hayi usazobela ugida ndawonye ngoba lokho esikwenzayo sikuphiwe futhi angeke kwathathwa umuntu ungaqhubeka-ke kwenze lokho okwenzayo kodwa mina ngiyokunika isibusiso sokuthi mhlampe uNkulunkulu nethungo lami manje ngingabona lapho mhlampe ogxeka khona ongikhuluma kabi ongcolisa igama lami kwafika enhlizweni yami ngiyakunikeza isibusiso sokuthi into zakho nje nawe mawuthi yazama singake zikulungele nje ukugqilaza lokho okwenzayo kwabanye abantu bengakwenze lutho ukugqilaza imisebenzi yakho nje ngoba phela abantu abefani bakwethu bobheka ukuthi mawenza into embi yenza kubani thina lokho esikwenzayo sikuthunyiwe mawuphazamisa into esiyithunyiwe kusho ukuthi uphikisana nemvelo uphikisana nomdali uphikisana namathongo ethu asigadile ngingajabula ukuthi akubusise ngokuthi kwengalungi lutho nje lwakho ukuze uzoxolisa ukuze izinto zakho ziqonde ngizochaza-ke ingoma ezimbalwa kulezi nizibonile ngoba abanye abazi-understand yabo ngizoqala kule isihloko se-album ethi Apula likaBest. Apula likaBest indlela engayiqamba ngayo kusho ukuthi sasecua sicelile kwenye igenge efunda khona lapha eWalter Sisulu ukuthi sicela ukuchopha kanti ngoba sizograduate kusho ukuthi-ke kule ncike esicele kuyo uRumza waye uma sivakashile uyahamba ulala kwenye indlu asidedele ukuthi sikhululeke sibona ama-apula ahleze la imahle futhi siyawahalela kodwa asifuni kona kanti ngoba zichotshisiwe la asifuni sihambe sekuneyinkinga kwase wavuka ingoma mina ethi Ntombi Muhle ufana ne-apula likaRumza kwakuyimina kuwukhulu benzo Akhanani noYellowbone lo enimzwile kule ngoma base beyibhekha-ke bengibhekhela yabo ngabatshela ngayicula ngayibhekha babese bangena nabo ngale ndlela engisho ngayo kuthi uma ngihamba isikhathi-ke ngona lo nyaka esikuwo 2023 decide ukuyikhipha yase le nceko le oYellowbone but bengingakuhle kungabe likaRumza kube la Best Apula nami ngabona ukuthi ishaya khona lensizwa ayize ngingafane ngiyithathe ibone abantu esuke eceleni ngani ngoba angifuna ukuthi umsebenzi wami mase kukhona ongekho eduze kwami ubonakala ukuthi kukhona ongekho ingakho ngithanda ukuzenzela konke but ngathi ngilithathe lelika Best sase-ke siphuma nayo le hit-ke edla abantu bese ngize kulele inoni elithi Ramaphosa kusho ukuthi kuyona kwakukhona omunye ubaba wayefakele irama efrijini yabola le rama ngokungabikho kagesi ngazi noma ngingawuthengile noma uhambele wayithatha wayiphosa eminyango babuye abantwana esikoleni belambile babuye abantwana ezulwini belambile befuna ukugcoba esinkweni bagcina-ke sebedla isinkwa esingenarama base bambuza ukuthi uyiphonseleni irama ngani ngoba silambile manje asikwazi ukudla
anginalutho isizulu coba ngakho bese phela kanjalo kukho ukujula ukutheni kule ngoma ningayijuleli kakhulu futhi ayithatha ihlangothi elithile nje ingokujabulisa abantu bese ngiye kule ethi yana imali udlala ngami kusho ukuthi le ngoma yafika khona la ngangiqashiwe khona base bafuna i-email yami vele ngixake ukuthi yani i-email ngoba labantu sixoxa nabo la ku-WhatsApp nje yabo ngifuyela ilonto phatha sebefuna i-invoice ngithi yani i-invoice ngoba nayi i-banking account ngimnikile yona kuze kufike-ke ingoma-ke izigcina seyifike nalethi nakule ndawo ethi nginginikile uthando yani imali sengiyakha-ke ibe kanjalo but yafika ngiqashiwe kwenye indawo abantu bengifuna ama-invoice bengifuna ama-email bese ngidlulelele ethi ayinkinga amafoni leyo-ke ikhuluma nabantu bonke abasemehlweni abantu ngiyabakhulumela angisho kanjalo ngiyabakhulumela ekuthenini bakhululeke nabo uma bekhuluma nabantu online kungaba ukuthi uzothi ukhuluma nomuntu ubona seku-screenshotiwe iy'nkulumo zenu sezipostiwe ungathi ucela umuntu ukuthi nibonane mhlampe khona i-meeting ekumele nibe nayo useyashutha-ke useyaphosta wena unakile lapho uthola ukuthi usuyilalele ngoba ehlukene ama-meeting-ke azinhlobo ngenhlobo uthola ukuthi sobona isithembu setrenda ngendlela engalindelekile kanye engekho yinhle ngingathanda ukuthi ngudlulise lo myalezo ukuthi inkinga niyaphostana ngaba siyawenza okuthile nani ngaba siyazihlela izinto ey'thile nani ngaba nathi wakhipha amazwi asiwafuna ukuwakhipha kunene inkinga niyarekhod yabo ngoba uyuthi uxoxela abantu nendaba uthola ukuthi umuntu urekhodile uyamfona urekhodile ubona inkulumo yakho seyivela lapho bekungafanele ukuthi ivele khona ngoba phela akekho umuntu ongahletshwa emhlabeni or ongahlebi manje kuyinkinga ukuthi ngizothi ngikhuluma indaba ngixoxela indaba wena usuyirekhodile usuhamba uzisa abantu bese kube leyo kugcina ithi akutibuni kulenzayo kusho ukuthi bengingawa-understand la mazwi-ke mina umlando wayo kusho ukuthi kukhona umuntu engixhumana nawe umswati yabo manje ubeyathi masikhuluma athi ayitibuni ngimbuza ukuthi usho ukuthini uma ayithi ayitibuni mhlawumpe mayibabaza indaba ukuthi kusho ukuthini lokho wathi hhayi uyababaza nje ukuthi hhayi bantu yabo ngacabanga ukuthi mhlawumbe ngeSiswati-ke liye igama elithi tibunu ubantu bese-ke kuba nomcimbi eMaqaqa kwenye indawo ye-club nje engaseThekwini e-Adams makuba nomcimbi kuvele ugcwale lo mcimbi yafika lapho-ke lo ngoma ngoba mina ingoma ivele ifike nje ngathatha iselfie ngashutha abantu besezansi ngibona ukuthi hawu abantu abangaka ngani ngoba ekuqaleni ngazi ukuthi etibunu ngeSiswati abantu njengoba lo muntu engixhumana naye la efonini athi ayitibunu athi ayibantu-ke mase ulishintsha ngasho ngathi hawu abantu abangaka akuthi ibunu kulenzawo ngisho ngeSiswati
ngase ngiyishintshe ngithi abantu abangaka ukuthi ibona lenzayo. Hayi ngase ngaposta ngithi abantu abangaka ukuthi ibona kulenzayo. Abanye abantu bathi hayi enamandla angeke ngishaye ingoma ngoba ngafunda ama-comment mhlawumbe awu-5 bathi sekuyingoma yini leyo ngoba vele ukuposta kwami ngangiposte nale emoji yengoma leya esho ukuthi lento ngiyayicula. Hayi babona abantu ukuthi hayi inamandla ngase ngishona e-studio ngayikhipha ngayenza kanje. Ukuyikhipha kwami ngithe kuhamba isikhathi ngibele ngiposta nje ngithi ngiyathi ukuthi ngiyaphila Tibuni nani hayi basa abantu bayichaza ngenye indlela mina bengingayazi ukuthi Tibuni yini. Kwacaca ukuthi ngeke ngisakwazi ukuyiqala phansi ingoma but ngethemba ukuthi ayifikanga kabi ngoba ke ngale ndlela esengi-understanda ngayo indlela e-right hayi le ngarojwa ngayo ukuthi Tibuni sengiyazi manje ukuthi yini futhi akusiyona ngenhlamba leyo bakwethu. Ngethemba ukuthi ke senichazelekile zonke izingoma zami ebeningazi-understand. Ngiyabonga kakhulu ngizoqhubeka njalo nginisupport ngomculo ngiyethembisa nani niqhubeke njalo nibonge ukuthi niwuthenge. Ngizowenza omunye umsebenzi if kuwukuthi lo uqhubeka uhamba kahle ngizoqhubeka njalo nginenzele nginisupport nilizwe lase-Afrika. Abafuna ukungibhukha ngiyatholakala-ke enambeni enizoyibona mhlawumbe makuphela le video. Ngiqhubeke njalo ningibhukhe ngizojabulisa abantu. Abanye abantu aba-understand ukuthi mangibhukha ngibhukhelane. Mangibhukha ngisuke mina ngiyocula angisiyena uSomahlaya abantu bamele ba-understand but umculo wami ohlukile ngoba unendaba yokujabulisa. Angisiyena uSomahlaya mangibhukhile akusho ukuthi kumele ulindele ukuthi kuyohlekwa lindele ukuthi kuyojabula abantu. Kumele ngicacise lokho. Ngibonge nje kakhulu ngokuthi nikhethe ukuba nami ngiqhubeke njalo niba nami nami ngizoqhubeka ngisupport ezwe. Oy ubuhlobo njelo awuyivela kancane swelo. Oy ubuhlobo njelo awuyivela kancane swelo. Wena umuhle unjenge-apula kabhesti yengabona lele juwa olalilihle. Wena umuhle unjenge-apula kabhesti yengabona lele rezo olalilihle. Wena umuhle njenge-apula kabhesti yengabona leThekwini olalilihle. Wena umuhle njenge-apula kabhesti yengabona lele Goli.